Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Khona bhalile ukuthi mina ke nginokuphupha amankonyane ngicatha siyazi ke sonke ngabe ke senganda kakhulu. Uma usanda kufika ngicela usifollow uhambe usubscribe ku YouTube, nansi link ku bio noma usearch nje igama lethu siyibiza ngalo. Lelo phupho liselibika ke ukwanda kwamandla edlozi, yakusho ukuthi kunamandla azayo amakhulu edlozi okumele nje uwalindele ukwanda kwawo. Kahle kahle nje lisuke libika into enhle. Uma ukuthi ke usanda kufika bakithi buza ku comment noma uphuthume ku YouTube uyoscrolla ukuze uzofica ezincazelo eziningi uthola ke nawe eyakho impendulo. Bengicela ke bakithi ukuthi ke ningakhohlwa ukusubscribe kwakho kusiza mina nami ngisiza wena ngokuchazela ke amaphupho. Nisale kahle.